Welcome to FANS Wethu TV. It's the Nedbank Cup, Royal AM0, AmaZulu 1. I'm joined by fan Matareka Mawabanu Pumagu. Ngosiyathawa kaNdlovu Mpumalanga ka-DM Laza. Ya nje yamcabangeni igame yanamhlanje. Hayi bemnandi kakhulu igame yanamhlanje mfowethu. Hayi sibanikile inkinga labafana beRoyal AM. Nibanika inkinga. Hayi sibanikile. Angihlebele nibashaye kuphi? Hayi sisethe yabo Eden Brooks no Ben Motware. Hayi engabe sashitsha lutho coach akaqhubeke ngabo. Ya bahlale bona. Bahlale bona ebhodweni bayapheka labafana. Bayapheka. Pheka inyama enhloko. Hayi inyama. Noma phekani. Hayi bayahlanisa combination yabo ngithandile ayithembu kakhulu combination bathi ba defensive ba attacking bobabili. Babambisene. So nje umuntu ama player i2. Kodwa kulama player ubani man of the match? Man of the match kuwo wonke. Bengayinikeza Eden Brooks. Eden Brooks. Uyena ukukhazile namhlanje. Uyena impela umkhazile. Ushayile into yakhe. Hayi ushayile kakhulu. Ngiyathola nje yami. AmaZulu nje yami uyayithatha na iNedbank Cup ngoba kune 5 million da. Emela ama fan a chance to win 5 million nje yami. Ngibuze answer. Awukholo futhi uyayithatha vele. Ayithatha. Ya account eNedbank unayo? Hayi lutho akunayo. Kanjani uzoyithola kanjani ki 5 million nje yami wenza kanjani? Ulele emsebenzini. Ngilele phewe imali. Awulele phewe imali. Angitheni into engishoyo. Ngoba uzoyithatha vula i-account eNedbank Cup, eNedbank register ku-nedbankcup.co.za ukhethe la AmaZulu ukuthi uzostand i-chance yokuwina. Na this week ikhona ibhola engabe isayinwe kulento uvela ufuna ibhola esayinwe uvela. Ngiyadinga mfowethu. Khona la register sibalunga win ibhola. Ngizoregister my brother. Uyangithola? Ngiyakuthola baba. Yeah, anything else you say my brother? Hayi akukho engakusho manje kodwa sengicela iSundowns nje manje. Ngifuna amakhosi ebhola manje. Batshela ungabasaba. Ngifuna iSundowns la 16. Cela iSundowns la 16. Uzoyenzani mawuyithola iSundowns? Ngizoyibulala ngenduku. Sundowns uyazi? Ngizoyibulala ngenduku. Sundowns uyazi? Ngifuna yona. Ngiyabonga.